Siphinde sinibingelele ababukeli beKamavi TV with Prince Bheki Mndenikazi. Lapha kunomsinqumo engisithathile noma umcabango engibe nawo. Kunabantu abaphethe emsebenzini abahlupha abantu. Abaxoshisa abantu emsebenzini noma engaxoshisile kodwa ekuhlukumeze ngalendlela ukuthi uze ugcina udikila uthi nayi awuyeka umsebenzi. Kunabantu abayeka umsebenzi beyekiswa abaphathi abathize. Ngithatha isinqumo sokuthi this time around ngoba abanye bashawa amabekha ngoDisemba engabe sabuya emsebenzini eshawe emsebenzini noma eshawe ekhaya mayebuyela emsebenzini kube nezincaka. This time around, let's deal with those people. Before we deal them, we have to understand one thing, guys. Once ekuseni wageza waphuma wathi uye emsebenzini noma uyofuna umsebenzi, you must be careful. This is a war. You must fight. Awukwazi ukuthi ulwa lempi le uma seqhamuka umuntu ezokuphazamisa. Shuthi awunayo i-direction noma i-plan noma i-game plan yokulwa lempi. You must be careful. We are not playing. This is a war. The moment you get out, khona ukuthi ugibele emotweni yakho noma kwi-taxi ubone inyoni ndiza emoyeni ishayiswa imoto. Ibiyolwa le nyoni le. Yashayiswa imoto. Next time kuzoba wena noma kube umuntu. Alishoni ilanga kulamadolobha amakhulu ungekho umuntu oshayiswa imoto. So I really mean you have to thank when you have made it and come back for that day. Uthandazelo lakusasa. So labantu akudilwe nabo abashawe abangayekwa labantu sebephazamise kakhulu ingane zabantu isekuhluphekeni ngenxa yabo bayazazi abashawe impi ilwe izifike ekugcineni ongcono usalunge nalo angisho ukuthi yizani kimi noma fonelani mina zama ngayo yonke indlela labantu laba abenza lento le abashawe bafowethu sikhathele yilabantu akashawe noma engashona kulungile ngoba nawe ngongenzeka ushona abashawa angase ukudlala angase abashawe sikhathele abantu ingane ziyazama la bona bayayishaya bayayithakatha benza lokho abashawe mayokuthi bayalwa nabo hayi lo msangano ukuthi yena hayi funeka kutholakala isithombe sakhe fuck off indaba yalo nonsense abashawe nje ngomuthi bukhoma sikhathele abantu abahlupha izingane zethu lana zithi ziyozama zibona bayisha. You must be careful. Ngiyaphinda okwesithathu waphuma nje phandle wathi uyokwenza something khona bazokuphazamisa yilwa. This is a war. Thank you. Please don't forget to subscribe, share, like and comment on our channel. The name of the channel is Kamavi TV with Prince Bheki Mndenikazi. We're also available on Facebook and Instagram. Thank you.